Sibingelela ingane zakwethu, siyacela ngiqale ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, cofa subscribe button. Ngane zakwethu, iy'ndaba-ke ezibuhlungu-ke, iy'ndaba-ke azimnandi esigamekweni sase-Newcastle. Zishaqisa abaningi izindaba zokuzwakala ukuthi-ke loyo owayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mchunu njengamanje kulezi iy'nsuku olwisana nabokufika abangenamaphepha mvume ukuba sezweni laseNingizimu Afrika. Kuthiwa-ke izolo eNewcastle usinde emlonyeni wengwenya lapho izinkabi zisho ukumjuqa. Zingane zakwethu, uNgizwe-ke Mchunu kuthiwa-ke usinde kwizembe. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengingathanda ukuthi ngizwe uvo lwakho, sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe ukuthi wena uthini ngalolu daba. Sizokhumbula-ke futhi ukuthi omunye naye oyingxenye noma uyilunga le-Mash and Mash naye-ke ube nomuga ethe esegoli. Kwazwakala ukuthi-ke nakubo kufike izelelesi noma izigebengu zaphihliza amawindi alinganiselwa ku-100,000. Zingane zakwethu, kungabe-ke lokhu kwenziwa abokufika bekwenza kulabantu abamalunga e-Mash and Mash? Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uhlaziya uthini ngalolu daba. Umadoda-ke igcunuke aliphephe lapho likhona. Mina-ke nawe asiphinde sihlangane nawe ividiyo elandela, siniphathele izindaba nezinye izindaba. Danko bayo, ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu uMkhosi Danko.